Baba, Ramadan. kama kahle baba. Hayi baba. Ngiyaphila. Athina ama-updates. Cha, angibingelela abazali nabantwana. Udokotela lo uSibiya. Kakhulu ngifuthi ukukhuluma ngakho nje namuhla. Into enhle esiqalile as organization. Ngakhohlwa ke uDr Sibiya, founder ye-KWV Education, ene-boarding house ne-upgrading. Kodwa ke namuhla ngifuthi ukukhuluma nje nge-boarding house. Iqalile ke kulo nyaka boarding house yethu sinabantwana aba-80 plus. Kodwa ke nazi indaba ezimnandi babengeza nazo. Baba. Ezithi ke next year seqaliwe manje siqala application yonyaka olandelayo ngoba izikole eziningi ziyavula njengoba kuzoba April nje. So ke siqale manje senza ama-application. Into emnandi ukuthi manje sesoba nama-boarding houses awu-3. Baba kuzoba khona i-boarding house okuhlala khona amantombazane odwa. Ayizwa. Ila ukuhlala khona abafana bevele khona kanjalo. Manje si-ede yesithathu. Yandi Yesithathu ke baba kuno grade R to grade 7. Kuzohlala iy'ngane zodwa lapho zibe no-anti babaphekelayo bebawashele bebageze laba abancane bese bebathatha bebafaka ey'tafini beye ey'koleni. Angithi ke phela isiza lapha i-boarding house yenza ukuthi umuntu noma ngabe ukuphi noma ngabe kiphi i-province simfunela isikhala ngapha ayilethe ingane izohlala nathi la. Siyamlekelela futhi umzali ukuthi simtholise isikole, sithola ama-application forms ey'koleni siwathathe baba umzali awagcwalise bese ingane izohlala nathi ukuze abantu abasebenzayo bengabi nankinga. Abantu thotha bakwazi ukusiza ingane ngama-homeworks bengabi nankinga ngoba sikhona thina sinothisha aba-full time. Into eyenzakalayo lezi ingane ziyahamba ziyefunda ey'koleni zazo zibuye nge-transport zihlale la siy'fundise ntambama senze ama-homeworks siy'fundise siy'lungiselele ne-exam. So ke sithi abantu abangasali ngo-4,000 wakho ukuthola konke la accommodation, ukudla, ukufunda. So sithi abazali abangasali sila e-Richards Bay la isikhona kodwa simukela noma ngabe umuntu ukuphi nendawo ngoba siyamfunela isikole from grade R to grade 11 ngoba u-grade 12 vele asawuthathi ngoba usuke uvele useregistered kodwa sivumela laba abasuke ey'koleni e-around ukuthi bengawuletha u-grade 12 wabo. Madoda. Alright baba. Transport ima kanjani ne-transport? I-transport ikhona transport esuka ngaphakathi. Sine-transport yethu and sey'nhlelweni zokuthenga ngisho ibhasi manje ngoba siney'ngane ey'ningi baba ezodi 100 plus. Kodwa ke senamateksi akhona ngaphakathi ahambisa iy'ngane. Abazali ke bayakhokhela eceleni i-transport ngoba kuney'tafu ezinye siy'thathayo ey'hlukahlukile ey'thatha abantwana. So nje abazali abakhululeke abanilethe nje ingane siy'fundise. Uyothatha omunye umzali uyasebenza upheshela akazi ingane uzoyishonisa funa kahle asingane no-anti u-anti akazi kwalowo maths leyo akazi ukuthi uzoyenza njani kanti sikhona thina inamba nje baba nansi 082 67 27 928. Angiphinde baba 082 67 27 928. Uthola yonke information ungene egroupini kune-link la phezulu ukuze uzokwazi ukuthi uyikhethele wena ukuthi ufuna siphi isikole around Richards Bay, Empangeni naseSikhaweni. Baba. Madoda.